Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipho, and I'm back with another story. But first of all, to my channel, go subscribe, like, share, click the notification bell so that you will get notifications whenever I post a story. Without wasting your time, another day, another story. Story time sana mhlawumbe simana no girl, uthi girl yo way ngibhala le story lesi nje ngifuna ukuxoxela sona because ekhaya we have been through a lot. Ayibonga mina indawo uthi mina nginomalume wami ukuthi umalume wami ayisebenza kude nasekhaya yabo. So uthi wayenomkhuba ukuthi uzohamba edobha abantu emgaqweni just ukuthi yabo abe nemali. Mhlawumbe yabo labantu abahayikhaya emgaqweni njalo nje mebona umuntu ohayikhayo yabo amlift ukuze ezothola mhlawumbe leyo madlana leyo bese endleleni nje mhlawumbe eza ekhaya noma esuka ekhaya sebuyela la sebenzela khona wayiphila nje leyo mpilo and wayenza imali eningi ngokulift abantu. Hayi Uzogele ugogo ehleze emkhuzu ukuthi malume esho because umalume mina so umakama wayehleze emkhuzu esije ayikho safe lento yenzayo leyo khamba uthatha abantu ongabazi uyozuthathe nezipho ukuthi yabo wayehlezi nje emkhuza ngaleyo nto leyo. Uthi hayi sinentuzeke si yabo engenandaba umalume engenandaba nje umalume ayiqale kwenzeke isigameko sokuqala ayithiwa alifte abanye obhuti kuthiwa mebalifta labo bhuti laba kuthiwa kwayengalifti yabo yayilifta mhlawumbe amantombazane noma obhuti mhlawumbe mabebaningi engabathathi wayithatha mhlawumbe umuntu oyedwa noma ethatha intombazane noma ethathe makubaba abahloniphekile wayebathatha. Uthi hayi this one time walifta ubhuti uthi hayi hambe nalo bhuti hambe naye. Uthi ke ngenkathi ehamba nalo bhuti mase ke ehene uthi esho yena umalume uthi kuthiwa kusho lo bhuti lo athi yo ngaze ngaphisa umchamo. Athi malume yazi nami ngiyawuzwa nami ungiphisile umchamo. Hayi uthi mase simalume mathola indawo elandelayo so kwehla uthi nje bayaxoxa kahle ba right yabo kuthiwa waye umuntu ophaphile kumuntu ophaphile malume uyakhona ukuxoxa nombaba. Uthi hayi ethi ke lo bhuti lona umngani umalume ke athi masithola indawo phambili soma and then sichame yabo. Hayi nangempela ke uthi hayi nangempela ke behambeke. Uthi vele endleleni lo bhuti belokho emphuzisa izinto nje there was no way ukuthi engaphisa umchamo yabo. Wayelokho keep o drink o juice la isikhwameni sakhe. Uthi hayi nangempela behambeke uthi hayi mabefika beyithola indawo esastop like. Kuthiwa hayi ke ehleke umalume yabo lento yokuthi uzuvele nihleli phambili noba uthu uzovula isicabha lo na uvula isicabha wehle. Kuthiwa inkathi ehle umalume esathi uyajikela yabo ukuthi uyochama vele babafana bavele besithele mase beyachama. Ngenkathi esasithela kanti lo muntu uzovele ephume fast ephinde engene emotweni avela ayishazule nemoto ngeke ukuthi uyochama ukhipha ukey hlanhla leyo ke ya recover imoto. Hayi kuthiwa futhi ugogo amkhuza athi uyabona ukuthi lento yakho hlezi ngikukhuza ngalento yakho le yokuhamba ulentuza ulift abantu ongabazi uyoba senkingeni. Hayi kuthiwa ke imoto yakhe ngenhlanhla leyo kuba wabanjwa lo muntu oyembamba inkunzi ke and then yabuya imoto yakhe. Hayi okay kuthiwa ke kuhambe futhi isikhathi. Hayi mekuhamba isikhathi qhubeka umalume uyazenzela nje uthi ngeke yena imali were. Hayi kuthiwa this one time avedane alifte obaba amakhehla awu2. Hayi kuthiwa ngempela futhi wagibeza kuthiwa kumlando ukuhamba nawo ukuthi nje kubo bonke abantu abakwalifta lozwe the best people ukuthi waye enjoy itrip wayengayizwe nokuthi kude kangakanani itrip ababehamba. Uthi hayi behambe sibapha baxoxa kumnandi yabo. Uthi hayi endleleni sivedane esimiswa amaphoyisa. Uthi nje futhi ngokukhulu ukukhululeka ngiyazi ngihambela nobaba abadala ngiyazi ukuthi okay as much as bephethe ibags zabo vele uDecember umuntu bele ekhaya sozobe nemthwalo ngiyazi ukuthi sisafe ngihamba nobaba. Uthi hayi amaphoyisa acela ukusesha imoto. Uthi ke emgaqweni kuyaseshwa nje maku December everybody knows. Uthi hayi nangempela kuthiwa sehle emotweni uthi hayi sehle nalabo baba hayi masehla ikhuthuzwe ke imoto. Uthi mekhuthuzwe imoto hayibo vele kutholakala nje isamba sama drugs. Uthi nje agcwele nje isikhwama esigcwele iplastic ogcwele ama drugs. Uthi nakhona ngiboni mina ukuthi ama drugs ayikhishwe iplastic lo kuthiwa kwabhala iplastic ay amadoda uphika. Uthi hayi ngise mina ngiwazi lo plastic. Kuthiwa amaphoyisa no there's no way ukuthi nonke anwazi phela plastic uphuma kule moto bese laba ithina singene nanazi ikhwama asazi nani na plastic. Hayi kuthiwa amaphoyisa ashebe uvula kuplastic babuvula kuphume nje into ebonayo ukuthi ama drugs kuthiwa wayengazi uhlobo lolu kodwa kuwupowder kubulazi ama drugs. Kuthiwa amaphoyisa akasho ukuthi yazi ukuthi ngiphethe ama drugs la shuthi nina nismaglisha ama drugs.
kuthiwa nje yasemakhehla uyasibona nje sibadala kabi ukuthi thina singaphatha ama-drugs. Siyathi ufana no guys inini engingenela emotweni and akekho omunye umuntu engeke ngamlifta ngaphandle kwelokhu nani le ngihamba nani, so lento le yini bese nje asiyazi omkhulu, bese nje asazi nokuthi yini le, asiyazi lento. Ayithiwa namaphoyisa ngempela-ke kube ngathi yabo ayadideka ukuthi ayibuka kanjani. Kuthiwa amaphoyisa hayi ayikho into esingayenza ngoba nawe bhuti usawazi nani nithaniwazi kusho ukuthi nizothathwa nonke nihambe niyo-police station niyobhala i-statement kubonakala ukuthi until kuze kutholakala umnikazi wama-drugs kuthi kucace ukuthi kabani kumele kuphenywa ngithi cace ukuthi ubani umnikazi wama-drugs kusho ukuthi nizothi zisitokisini. Hayibo kuthiwa ubhuti inkosi amalume azakhala ethi nje amaphoyisa ukukhala bhuti akusizi and wesiphathi wena thina sikubona uyi-main suspect njengamanje because wena umncane lamakhehla lawa siyawathatha nje phela ngokumthetho siyasiwathatha kodwa amadala kabi lamakhehla ukuthi engapha nama-drugs and yabo ukuthi obaba abahloniphekile nje abayikholelwayo because isikhathi esimuntu menentshebe mhlawumbe nenwele assume ukuthi usonto eNazaretha. Hayi nangempela-ke mehambe kuthiwa hayi belentuzeke betokeke kuthiwa bese besatokile hayi kuthiwa impela icala libe serious ngalehlelo kuze behanje kuyobingelelwa imantshi kuthiwa bahlala ejele mhlambe 4 months wonke kusaphenywa. Ayithiwa kuphenyeke kuphenywe kuthiwa engahlukumezeki umalume kuthiwa vele egule ephalaza igazi yabo. I think wayengayekho used to i-environment yasejele kuthiwa egula yezwa yini kuthiwa waphuma ewucwezi ejele kuthiwa hayi ahlukumezeke azathe yena kulentuzane kuthiwa ekugcineni ngempela kuvela ukuthi umalume akawazi ama-drugs. Ama-fingerprints atholakalayo awalala makhehla lawa kulowa plastic awekha umfana yo kuthiwa aphume kuthiwa mephuma nkosi yami usedabukisana malume uyagula uzace umjolwane ustressa nawe ukuthi uyazazi ngempela ukuthi uhlalela into angayazi la ejele kuthiwa kuthiwa ehlukumezekile kwayilapha ejele kuthiwa wayehlukumezekile. Ayithiwa nangempela-ke wagcinile intuzile-ke ephumile-ke yena-ke asala-ke amakhehla engabagwetshe ngabe kwenzakalani angazi-ke uthi nje kodwa wagcina lapho wathi yabo indaba yokulifta abantu wayehlezi umama engitshena ngingayinaki kodwa into eyangifaka kuyo kumanje nginama-criminal record engawazi waphelelwa umsebenzi because wayesene-record emsebenzini kwathiwa nje no kuyimanje umsebenzi akawutholi indawo because une-criminal record. Uthi nje yaphela kanjani impilo kamalume kwangabisakwani ukuthi aphinde ebuyele lapho wayesebenza cause vele babengeke besamthatha kwaphela nje kanjalo ngempilo yakhe waduma ukuthi uyisigebengu esidayisa ama-drugs yo. Uthi nje kwaba yindaba engaka kodwa kuthiwa nje wagcina lapho wathi noma indaba zokulifta abantu kanti vele nempilo-ke isizomshaya-ke yaphela kanjalo nje impilo yakhe ngenxa nje yokuhamba elifta abantu. Siphela lapho isitori sethu namhlanje. I hope you guys learned something. Ningakhohlwa ukungisendela more stories on WhatsApp nayi number yami bafethu. Ngiyabonga kakhulu for watching.